Yabona uma ukuthi khe walahlekelwe imoto kodwa mhlambe mubuyisa umqondo mhlambe 3 days or 4 days ago bowakade usecar wash maningi mfethu ama-chances ukuthi wabhaxajulwa khona ngikutshela maningi ama-chances ukuthi mhlawumbe ngabe washawa khona nge-spin kick. Yabona bese lezi zinto lezi mfethu abantu mfethu bake balandelwe. Yabona phela uyabona uma ngobuyisa imoto yakhe ecar wash mfethu usuke unikeza abantu i-access yonke ukuthi benze nanoma yini abafuna ukuyenza emotweni yakho. Yabo njengoba wazi-ke ayikho indawo engenayo umuntu ongagangile, yonke indawo inomuntu ogangile. Ungathola ukuthi icar wash legit right but uyedwa kuphela umfana obolile kuleyo car wash okuyena otshelwayo ukuthi mfethu imoto esithagethayo sifuna imoto ekanje mayifika le moto ufike ufake lento kuyona phakathi or mayifika le moto ofike wemfethu ozixoxele into yazi ukuthi ukhiyo imoto yakho yakwazi ukuthi wenzeke iwele not ukuthi wenzeke iwele kulula ukuprogram ukhiyo wemoto. Bengidayisa lezi zinto zoprogram okhiye beimoto but into yangekisa ukuthi ngidayise lezi zinto lezi ile nto ukuthi abantu ababeyithenga ngangibuka ukuthi okay shoot labantu abathenga lezi zinto bayithengela mfethu izathu ezirong yabo because abantu ababeyithenga kwabantu abaphecelezi. Yabona emotweni imoto le yakho la kwi-cubby holder la ngaphansi kwe-cubby holder mofaka isandla lapha kuney'ntambo ezihamba lapho ngaphansi. Uma ngabe ufuna i-track lama-track lawo eniwakhokhelayo lawo eniwakhokhela iy'mali bawafaka lapha ingakho ku-easy ukuthi abafana bekwazi ukwakhipha. Umfana uma efika elunguza efaka ikhanda la ngaphansi uyayibona lento nama-light ayo 3 iyablanketha ayikhipha ilahle lapha yabo bayifaka lapho lezo zinto. Yabona-ke uma ungena ufaka kahle isandla uma wazi kettle plug intambo le eketelo kunento inentambo lapha mfethu enjengale ntambo le eketele yabo enophina abaningi kuyona inophina abaningi. Leyo ntambo leyo iyona ntambo ekufike kuxhunywe kuyona lento le ngisho mina ukuthi iprogram ukhiye nani xhunywe kuyona lento le bakwazi ukuthi baprogram ukhiye wemoto yakho. Fike kuxhunywe nje into eyiscreen encane kuyona. Uma ngabe behlakaniphe enough labo bantu noma besitholile isikhathi mhlawumbe ufike washiya imoto wahamba basithola kahle isikhathi kwangajumpiseka bayakwazi ngisho ukuhacka in kwi-software yemoto bafike bashintsha into abafuna ukuyishintsha kwi-software yemoto yabo. The way kusimple ngakhona ukwenza lezi zinto lezi yabo. Kodwa ngikho-ke lapho ngisekuthenini ama-car wash lawa asiwabheke. Siyabingelela kungenzeka ukuthi mhlawumbe uyaqala ukungena kule channel yethu noma kuleli khasi lethu Umgosi. Lana-ke umfowethu uchaza ngendaba yokuthi ulahlekelwe yimoto ngesikhathi wena ungazi ukuthi ugcine ukuba kuphi mhlawumbe umuntu okade nesikhathi sonke sokufunda imoto yakho. Yebo ke ziyalahleka nasemamoli everywhere imoto ithathwa ngisho egcekeni but khona into ayivezayo ukuthi laba bantu abasuke besema-car wash ngeke ubathembe bonke because ubugebengu bukhona yonke indawo. So uyachaza-ke ukuthi kuney'ntambo kanje nayo uyachaza ukuthi ukhiye uyakwazi ukuthi kwenzeka ukuthi indlela yokuthi kuhambe kuyokwenziwa omunye ukhiye. So guys be careful uma use-car wash ungavumi ukuthi bathinte kakhulu especially indawo ayibalulayo ilaphaya ku-cubby hole ngaphansi kwa-cubby hole laphayana ukuthi kuney'ntambo ey'ningi kunendawo ekwazi ukuprogram ukhiye lapho then wena bese uyahamba uyowenza. Kuningi-ke nje akubalulile nanokuthi-ke mhlawumpe enye into engakusiza engakunceda kule nto uma unomfana ekhaya noma unomkhwenyana wakho noma nje wena unesikhathi sonke you have to wash your car uyiwashele imoto yakho ngaphandle kokuthi uze uye ema-car wash ngoba ezinye izinto ukusondeza abantu abaningi eduze kwakho ikona okukwenza ukuthi ugcine usulahlekelwa nje general. Mina-ke nawe bengathanda sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho la kuMgosi. Asiphinde sihlangane kwividiyo elandelayo.